Ibe yinhle kakhulu imedia briefing ebikade bizwe umthandeni intunsula mfoka Manqele. Cha sithandile le yanto ukuthi aba-update abantu ibe yinhle kakhulu. UMasondo laphana ngesikhathi ekhuluma indaba yokuthi uNtunsula uthathe i-best record of the year. Kunephutha kalenzile laphana Masondo. Ngelinye ilanga ubolungisa lelo phutha. Ngoba iphutha elikhulu lelo lenzile. Uma sithi iphutha elikhulu sisho ukuthini? Sichaze ukuthi into yokuqala leli phutho lenzile likhombisa uqhekeko phakathi kwakho noNtunsula. Likhombisa ukuthi anikhulumi language eyodwa, anikhulumi izwe elilodwa. Uyabona? Uma ngabe wena Masondo uthi uNtunsula wabo umaskandi wokuqala ukunominatewa nokuthi athathe i-best record of the year award lapha ya kuma-Sama Award. Uyabona? Waphinda futhi wathi nakulonyaka ube umaskandi wokuqala ngqa ukuthi ayiphinde futhi ayithathe the same award in the row. Uyabona? So leyo nto ke ibe ubhayiza nje kakhulu uyilungise ngelinye ilanga. Toqala uNtunsula washo in public ukuthi yena akasacula umaskandi and lento ayiculayo washo wathi enye igenre akuwona umaskandi genre wathi enye igenre ayibiza ngegama lesitolo ekuthiwa iWoolies genre. Uyabona? So mawuzothi wena umaskandi wokuqala ekubeni uNtunsula yena himself uthi yena akayena umaskanda uyiWoolies. Usuyabona ukuthi leyo nto leyo iyiphutha elikhulu ekhombisa ukuthi wena awumlaleli uNtunsula mayekhuluma. Uphinde futhi ungahambisani nezinqumo zakhe. Ngoba isinqumo sikaMthandeni nje sithi uMthandeni akacula umaskandi ucula iWoolies genre okuyigenre ezimele ehlukile kunomaskandi. Wena la uzothini uzothi uNtunsula ube umaskandi wokuqala ukuthi athathe i-record of the year. Akakabi khona umaskandi one record of the year up to this far. Akakabi khona ngoba uNtunsula ushilo yena sithatha amazwi akhe thina. Usitshelile uNtunsula ko Facebook kuma-social networks usitshelile ukuthi yena akasacula umaskande uyiqalela igenre yakhe ebizwa ngeWoolies. Wathi lo shunu amantombazane ubizwa ngeWoolies out from umaskande waze walandelanisa ngomntalapho kuleso statement. Etalapho umaskande wathi awumenzelanga lutho umaskande. Waze wanigiva nina abalandeli bakhe wathi uzonikhiphela ingoma kaMphako yalo maskandi wena obhorayo. Amazwi kaNtunsula lawo athi uMphako ukhona uzonikhiphela ingoma yalo maskandi wena obhorayo because yena akasacula umaskandi yena uyiculela iWoolies genre. So leyo nto leyo Masondo ibe yiphutha nje elikhulu kakhulu. uNtunsula umthatho wezinqumo zakhe. Manje uma ngabe nina ningahambisani nezinqumo zikaNtunsula yekanike ukukhuluma on behalf of uNtunsula ngoba anikhulumi lento uNtunsula ayishoyo. Anikhulumi lento uNtunsula ayishoyo. So iphutha elikhulu ke lelo lenzile. uNtunsula akasacula umaskandi akacula umaskandi i-record of the year award akayithathanga ngomculo kaMaskandi uyithathe ngeWoolies genre. Angithembe ukuthi uzwile ke wena mfana onuka amakhwapha ekuthiwa uMasondo.